cabangelana ukuthi yabo ngi-scam kanti angifuni ukuze kufike lapho. Ngifuna nje ukuthi uyathatha uyaphuma. Thank you for calling Baraka. Speaking to Ayanda, my sister. So angifuni ukuthi kusize kufike la ukuthi lokho ngibuza ukuthi how installment enjani, how is the process. Yabona mase usuqala usubuza ukuthi how is the process, ila qala khona ke inkinga seziyaqala ngoba usubona ngathi kuthulekile, usubona ngathi awusizwa ekubeni imali yakhe sehambile. Ingakho ke ngithanda ukuthi umuntu size fast uyaphuma ku debt review, uyahamba ukwenza application yemoto, uyasizakala. Angimskemanga, angenzanga lutho. Ukube ngangiskema abantu ngabe kade abantu babuya la ku live wami ku TikTok bazongidla. But abantu bayadlana, hey abantu bayadlana guys akancane. Ngoba sengisiza abantu abanganje ku TikTok. Futhi ngabe sengahlafuna. Ukube ngaskema abantu. Futhi ngabe sengahlafuna. Ufana nomuntu ozokutshela ukuthi yena sesikeni kakhulu asathembi lutho kwanami akangithembi. Ngiphuma ke yabonakala ngiphuma njengesicathulo. Ngiphuma njengentambo yesicathulo elahlekile. Othi umuntu othatha inamba yami bese efike ethi ku WhatsApp ngaskema. Nawe angikuthembi noma uzongiskema yini. Le namba nje ngiyithathile kodwa angithembi. Ngimbhalele ngithi ngicela i-ID number ngikucheckele. Ethi ha uzongifuna i-ID number futhi. Yabona ke loyo. Angilokho ngiyale nale nkosami ngiyaphuma ngoba ngisuke ngingazi oba kuyafana angigcini kwi-ID kuphela ukufuna ngizofuna i-account number uzosenza i-debit order mawuse ufuna ukuba ususayina phile nathi khona izobamba phela imali. You understand? Ngikusendela i-document ozowasayina up azobuya ne-3 months back statement enkantolo. Uyabona? So ngizokufuna into eziningi. You understand? But mawusanqaba ne-ID ngisakucheckela ukuthi unawo noma unawo. Betile ngempela ke ngoba sutha ayikho into esoyenza sekubhede nje early kwaseqaleni phuma ku yabona guys mawuphume kimi ngikusiza walahleka indaba yakho. Bye. Good morning, how are you? I'm good. How am I sister today? Yes. Na guys nje angifuna ukungihamba la but mawuhlule mina ngikusiza. Hawu. Basazoscam nje kancane. Vele kuthiwa umuntu ozokusiza umboni. Awumboni umuntu ozokusiza but wahluleka. Wahamba wothemba ikhampani enye ungayazi nokuthi registiwe or ayiregistrwanga. Hlule mina nginika yonke into ngitshele ukuthi ngiregistiwe. Lungisa indaba yakho noJesu. Hamba vele uhamba ulungise emsamo. Siyobhede ngempela ke lapho ukubhede emsamo. Fana nomuntu ozongibhalela guys ngifike ngimchazele ngeprocess bese sayizobuyela kumina vele nayo inamba yami. Cha loyo ke aphiwa ke. Yellow boy. Ngisaqedela la ama document. Ngicela ubatshele Simonsa please. Ngale awuthi vele ngale usuku bathi ngale sengibathathile. Angifuni nje mina ngiwenza ama document emini. Ngizoqala ama arrangement. Sengidedile ngakwani Shona. Ngizokubiza mase ngiwenza Simonsa. Sema yini? Sema. Off night. Off. Ngihambe nawe. Abantu abangaka. Okay. Ubani abani makhipeni yami yokubhala orange leyo bhala udani mase ngiqeda ukwenza ama document. Makhipeni yami red. Guys, please look out. Look out. Thank you for calling Baraka. Speaking to Ayanda, my sister. Oh. Always getting for some local. So bagethi olungisa indaba yakho noJesu.
Guys, please look out. Look out. Everyone look out. That's it. Refresh. Eish. Ngisheshayo ngiyayisaba. Ngingaki 25, 25 March, May, June, July, August. Nyanga 8 August angithi. Ha? Ngiyamsaba ke lo ngibingelela manje. Hey guys ngiyangisaba guys angifuni ukuqamba amahe. Kona ngibingelela manje ku WhatsApp. Uyazi ukuthi usi hi ufake emoji ethe. Thiwa Sibindi uyabulala, Sibindi uyaphilisa. Kodwa Nkosi yami ngiyayithola phi indoda Nkosi yami